Umuntu akathatha ithuba silabukele ngezandla zombili bathandeka umoya ngcwele. Thank you Lord God. Sibonge siya understand bathandekayo ukuthi umoya ngcwele uyena umqondisi nomfundisi nomholi webandla. Uyena futhi osesterile semove. Uyena futhi bathandekayo osiholela noma lonke iqiniso. Cause uNkulunkulu akuhambe ngeskill, akuhambe ngetalent, akuhambe ngegift. Hamba ngolawulo kamoya ngcwele. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu bathandekayo ukuthi singabantu bethu kodwa sihloniphe ngomoya ngcwele. Angifisa ukubingelela abantu bathandekayo, sibingelele umuntu wasezulwini baba wethu babuKasela. Ndoda kaNkulunkulu bathandekayo sihloniphane sithandayo. Sifunda okuningi kuye esho ethule. And uyisibusiso ngendlela esimangaliso emzimbeni kaKristu. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga. Ngihlale ngithi mangikhuluma ngithi akuthina sonke esingabaholi noma angesamsithi amashomayela ngabo ishomayelayo kodwa esine-grace yokuba ngabazali sibe bobaba. Ngoba ukuba ubaba kusho ukuthi ushumayela kwaphenduka abana. Uyisolwina lapho ukuba ubaba elinto. Umuntu owina umphefumulo nomuntu obaba abantu abawuthola ngafana. Yenza umuntu awina umphefumulo bese uletha ubaba weluso ubaba. Nakho ngikhuluma lokho. Uma singayifunda ngalento sizoqhubeka sibe nale disorder in the same local church kunabantu akhomba abantwana bakhe la kukhona ubaba wasekhaya. Usala khona la ekhaya. Ngoba khona umuntu ozothi lo umntwana wami lo umntwana wami lo. Sizoba nale disorder nje abantu abanabantwana bangatholakala kahle abantwana abasikariseki. Hayi disorder. Kanti grace yokulanda umphefumulo ngaphandle negrace yokubaba into ezothiwe ngafana. Mafika namatekisi awu2 abantu uphuma evuselelweni akuthi umzali wabo. Eish. Bakukhona ubaba ekhaya. Umvangeli wabo. Mabefika lapho konke kanye nawe. Nijoyine intweni eyi1 yokuba ngabantwana bakababa yedwa ongayanga ngolanda umphefumulo. Then it's an order endlini kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bese sibingelela udokotela bathandekayo umprofeti wami uPastoral Nyandeni. I used to say bathandekayo khona abantu othumisa ikhole yabo hlupheke. Khona amakhozo ongafuna ukuwamise in your life. Makwenzekile kuyela kuwo ngokushesha. Because khona abantu abayisystem kaNkulunkulu. Abantu abafani. Uyashumayela njalo lokho ngibona bathandekayo. Abantu abafani. Yazi yoqala impilo yakho kuba ne-challenge. Abonke abantu bafana empilweni yakho balingana futhi. Wonke umuntu wamsitha wonke umuntu ohlangana naye. There are special people in your life abayisystem kaNkulunkulu empilweni yakho. Badizayinwe uNkulunkulu ukuthi asebenzise bona ukuthi wena uhlangane nezinto uNkulunkulu akulungisele zona. Balingana abantu bafana bonke abantu wena. Uyawudinga umthandazo ohamba nokuzila ukudla phakathi. Siyabonga kakhulu Apostle nokuthi nje nivume namahlombe enu kube nithwale lento enkulu kangaka kakhulu. Ngaphandle kokuthi nje khulume njengomuntu mhlawumbe istatement sasingazwala ngathi siyachema noma siyapolitika noma sangathi kodwa ngisholo okunye kodwa ungabuzo okunye ngaphandle kokusho manje. Into umuntu ezeyifuke
kwemanye movements engikhakhona ihlumiswa isisindo sikaNkulunkulu not inamba. Hayi phinda Musumdala awu excitewa inamba eningi. Ucinga weight. kaNkulunkulu. Ingabe ngithemba msihlala statement ngiyacela usizwe ngomoya ngoba siphuma umoya njengoba siphuma. That's why mawukhula kwenza mawukhula kuphela kodwa ushiyana iweight. Uzwe ukuthi isisindo senkazulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wentshukumo uyamnunga uyize iphunga lakhe. Uyabona nje usu-offering sokuqala manje uzala uzi-smell ukuthi khona la ngibheke khona. Ngizama ukutshela nje umuntu okulalela ukuthi akusinhlangano efana nezinye. Bese ngigcina ngento ethize ngoba sengiyahlala phansi. Bese ngigcina ngento ethize. Apostoli uNkulunkulu ulokhu ekubeke emoyeni wami ekugcizelela ngisho sengihleli phansi ngisho ngiseze endleleni noma ngithandaza ukuthi i-movement yentshukumo ithatha enye dimension. Une-level entsha umuntu la introduce abuya. Uma ukhozi lukhipha amazipho amadala nomlomo omdala yanyuka leyohlala lento emadwaleni esiyishaya emadwaleni olubuka lapha amacathi liyahlukumezeka olubuka kude ongayesi ungakasilenzayo kanti mase kukhipha izipho ezindala nomlomo lo mdala lifuna kuphume ikhava le-entsha lishaya emadwaleni mase kuvela something new esharp kunale kade liyisebenzisa before. Things have changed bathandakayo all together even in the spirit. Izinto zishintshile kwekamoya manje umoya uyali-align ibandla lithandayo uliphushela la uNkulunkulu asekhona. Ngoba enye into efanele sibambe nje singayidedeli ukuthi sibulwele ukuba la ekhona manje uNkulunkulu. Ngiyayibona ngoba enye into abathandekayo ekwaziyo ukuba yisitha sikaNkulunkulu sokusebenza ngebandla manje into akayenza izolo. Imove yayizolo iyakwazi ukuba yi-enemy yezinto afuna ukuzenza namhlanje uNkulunkulu. Uthothi abantu babambelele ekutheni wenze izolo. Somebody wenza manje. Ngoba yini into kuba la ekhona, yini into kuba la owake waba khona. So manje umuntu uyasiphushana ashakisha uphushela la uNkulunkulu ekhona nala imandla afuna khona. So siyabonga Apostle, thank you so much. Ngezi kakhulu zonke bahlonishwa nje uNkulunkulu lo bathatha all protocol. Ngicela nje ukuthi sibikeleleke ngegama likaJesu. Amen. Asambeni lesisi. Sesiyathandazana bathandakana. Ngicela ngokukhuluma kanje. Ngicela ngingalimali bathandakana yazi ukuthi kuyalimaza ukuthi vele ekhuluma ngendlela engayilindele. Nanti enye into sesisuke sacabanga ukuthi maye umuntu eshumayela ngempela engadlali fanele ukuthi amemese.
namhlanje uzobona iqiniso lokumemeza bathanda ukuthi ukumemeza ukuplan umemeza ngapela ngoba kuyimemezekela khona uzobona iqiniso lokumemeza namhlanje plan ungamemeza kodwa wongona ngememeza uyobona ukumemeza nje into engaplan iveni sezalale Yes. Funa ngala Jesu Esabuye. Genesis chapter 1 verse 28. funa ngala uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande, nigcwalise umhlaba, niwuqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezilwanyana ezingabuselayo emhlabeni. funa ivesi yesiselandelayo ngalokunika wonke Genesis chapter 9 verse 1. uNkulunkulu wababusisa uNowa namadodana akhe, wathi kubo, zalani nande, nigcwalise umhlaba. funa Joshua 24 verse 15. Ungakubi emehlweni enu ukukhonza uJehova. Khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma onkulunkulu ababakhonzayo ayihlo bese phesheya komfula, noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. funa Exodus 10 verse 9. nawubazali basikhathi kufanele sifunde nje iBhayibheli Uverse 9. uMose wathi, siyakuhamba nabasha bethu, namadala bethu, namadodana ethu, namadodakazi ethu, nezimvu zethu, nezinkomo zethu, ngokuba sinomkhosi kaJehova. isikhathi esiphila kusona bathandekayo ngaphandle kokuthi size ngaphandle kokugabaza showamvusa ekuseni showamvusa ebusuku isizini esikhathi esiphila kusona sisesikhathini sisemagcekeni emvuselelo enkulu yesithembiso sisemagcekeni emvuselelo enkulu yesithembiso ngaphambi kokuba icilongo likhale futhwe ibandla uNkulunkulu uthembisile ukuthi inkazimulo yendlu yokugcina iyakuba nkulu kuneyokuqala. Manje leli bandla ngeke lihambe ungakabonakali inkazimulo kaNkulunkulu engakazibonakale before engivela ngebandla. Amweni nankinga lana kodwa kukhuluma naye insuku esizona sisemhleni yokuthulwa kukamoya ongcwele, kuphinde kubonakale futhi umbala webandla likaKristu. Abantu, they shall see the true color of the church. Ibandla likaNkulunkulu lisazoveza umbala walo. Ibandla likaNkulunkulu lizoveza umbala walo. Icilo kwakakhala. uNkulunkulu sisesikhathini la umoya ngcwele khona enyusa istandard
ekukhuphula izinga, egraduatisa ibandla ekusebenzeni ngamandla nje nangesiphiwo nje, kodwa likhuphukela ibandla ekusebenzeni ngenkazimulo. Nankosi. Sisemihleni yenkazimulo, glory. Ihlabathi abantu bonke, uluntu lonke luzokuyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Angilwi ngiyashumayela kakhuluma ngithi insuku zogcobo siyabonga siyibonile zisebenzile zisebenzele, we praise God ngazo, kodwa ladies and gentlemen ngicela nisibele ready ukwamukela manje insuku zenkazimulo. Ngizohlale kahle isihlalo sakho nje ungaphazamiseki. Nami ngizwa nje umuntu eshokana kanje kusesuka nje ngo-12:12 ekhumela phansi kanje ngeke ngicala ukuthi udideke. Kodwa mhlawumbe mase sivala uzokusekuyabonakala. Kodwa sesizovala. Inkazimulo bantu bakaJesu sekufuna-ke manje sifake iklasi lokuthi uma bezo-introduce ibandla li-introducele enkazimulweni, kukhona izinto kufanele singabe sisasaba ukuyikhuluma nebandla. Silibizele nje eduze bese siyaxoxana naye. Singakhulunyiswa into eningi, sikhulunyiswa isizi. Ngoba abaprofethi umthetho wabo akusikhona nje ukuthi basitshele ama-address ney'namba zethu zocingo, kodwa ukuba basi-interpretele isizi, bakwazi ukusixoxela ukuthi sikuphi manje and yini edingakala kithi, bese besinikeza i-direction. We still don't have us. Okay. Kuyafana nokuthi abaprofethi asinabo uma besaqade iy'namba zethu zocingo kuphela. Bengasitshela amasizi. Tuna makhasana athi khona engiyokela ngazithini. Kodwa angisale sengikhuluma kanje. Angikhuluma kanje ngathandeka. Ngoba lalela ngathandeka iqiniso leBhayibheli lithi akufanele siphuma zontwini njengebandla kaNkulunkulu, sinabapostoli, sinabaprofethi. They must give direction. Ukuba bazophutha umuntu nje bazothi uma kuba khona into engenzeki kahle emnyangweni wakho uba accountable. Ongqongqoshe bezamandla nezomnotho waphansi, ongqongqoshe bezamandla babhizi manje bayaphithizela. Uyazi baphithizela oswayini loshedile. Kufanele babuye bazositshela ukuthi yini singabi nawo kizi. Babami imithakazelo indaba bayasitshela ukuthi kwenza sibhizi sifuna ukwazi ukuthi yini mhlambe ugesi kwenze njani and yini edala lokho namanye ama-department angathinteka kuthintele into ba-responsible kunento ephikekile, so fanele ba-account. Ingena exactly nasebandleni kaNkulunkulu akufanele ibandla kaNkulunkulu lilahlekelwe i-direction. Ibandla kaNkulunkulu lingazi ukuthi yini ofanele yenziwe manje kukhona ama-office.
na uma singathola lesi sambulo sisibambe kahle bazolipha abapostoli baliphe abaprofeti abangeniswa ama-titles mhlawumbe responsibility awaze kufana function e-office you must produce something shumela kuyanuka nje kunyukela khona manje kukhona izinto nkosi yami yabo khona izinto ongafanele senze mistake sisondeze eduze ibandla mase sikhulumane ngenkazi mase siyayixoxa njengabantu bethu phakathi kwezinto esikwazi ukuyishiya ngaphandle futhi asiqale ngaso siqale kahle kufanele siyibuyisele eduze siyixoxele eduze le ndaba yokungcwele nokumesaba uNkulunkulu. Yeah. Amen. Manje uthangehla amanothi amaphezulu vele uthangehla la manje. Ngiyocabanga ukuthi angentshuka asuke nenkinga yakhe kodwa ke abanye vele ngime ngapha kuya nale ndawo zalomeka kuyona amen ngifuna ukuzwa kahle. Siyaphoqa abantwana benkosi noma singathanda ukukhuluma ngakho kakhulu. Kodwa ngenxa yesizini hayi sokumela in details ngoba kukhona izinto engabe sidala ingozi enkulu uma singakhulumi ngazo kodwa ibisizini iqhubeka yona ingenisa fana nento endaba ongayikhuluma ijazi nejacket no nesiqoko kodwa ubusika bube bungena bona because khona into engafuma yithi ifuna isizini manje kufanele siyikhulume eduze angisho kabi ithi siyikhulume eduze le yomncwele nomesaba uNkulunkulu lalana ntolekosi ngoba masike ya introduce inkazimulo kodwa kungaxoxwanga kahle ngendaba yomncwele kusho ukuthi khona idumbu esifuna ukuyikhipha esontweni yebo unnecessary inkazimulo ihluka ngentengwane ayifani kancane nokusebenza ngogcobo nangegift inkazimulo ayiqali ngoku-excitwa ukusebenza kwakho iqala i-check ubani lo osondela kini famsela ukucheck i-current mawufika ezulwini ungibuzela ubrother uzi ukuthi wabulawa yini wathinta umphongolo wababa kushema benzana lutho wayibambela umphongolo nakhona ushibilika kuwa ethi uyasiza washo ubamba akakulungiselele ukuphinda ngoba akufanele silinyalelwe abantu besiza uNkulunkulu ngenxa yokuthi sibatshethi ingane kamani noma ufuna ukumlekelela ke-distance nge-chorus noma ufuna ukumlekelela ngizothula mina ngizoshumayela noma ufuna ukumlekelela nentshumayelo noma uthanda ukumlekelela ngokulanda imiphefumulo ngicela wenze njena-ke manje ngoba isizini lishintile akuqale kunuke wena nama ngithanda nje ngikhuluma abazalwane really uma ngitshela kahle ngithanda ngikhuluma ngithanda kodwa ngiphoshwa yini sisi uma ngiqinisile kanti ngikhuluma ngawo manje kufanele sikhulume ngane kaJesu umncwele ukudemand yes futhi uyi-command akasho uNkulunkulu if would be imini yokungcwele engiyithandayo nje ngoba vele usho lokho ukungcwele usho abantu abanye baza bathi uyi-complicate nje benze bekhule nje ukungcwele kanti umuntu uyibuka kahle nje ibuka kahle egameni elikolile lisho ukuthi okuhlukanisela uNkulunkulu Kametholi lisho ukuthi okuhlukanisela uNkulunkulu set apart for God masithi lento ingcwele sho le ihlukanisela uNkulunkulu ungadlaleli kuyo uNkulunkulu
manje nje ibandla nalo bathi ngena khona lapho futhi akubanga ibandla nje kuphela uNkulunkulu akhulume ngalo ngomngcwele siyakhumbula ngibathandela ukuthi niyafunda ukukhuluma sho ngabe kuthiwa yini ihlukaniswa uNkulunkulu siyazi ukuthi ithempeli noma ngayithempeli manje benze ngokuhlukaniswa uNkulunkulu kuthiwa nje kungadlali kulona ingcwele ube izitsha unekhadi lesami lokutshela ube izitsha zasethempelini zegolide izitsha ey'ngcwele zayihlukanisela uNkulunkulu ekhadi lesami wangithusa uma sefika ezothumba uJuda uvele uthatha izitsha ey'ngcwele zikaNkulunkulu ngafu uyikelane zasephalisi ungene ethempelini uthatha izitsha ey'ngcwele uhamba nazo ngoba yonke into esihlukanisela uNkulunkulu isitha seyi-understand ivelu yayo. Zonke izinto ey'hlukanisela uNkulunkulu is under attack. 1 temple, 2 nation. Ngisho u-Israyeli lo wenyanga usengiphinda uzobe namhlanje ngenxa nje into eyi-1 wasuka wathi uNkulunkulu isizwe sami esesihlukanisele yena. Ngisho lo wenyanga bese ngoku-Israyeli kamoya ibandla kaNkulunkulu nalo wasihlukaniselwa yena nje kusukile. Izitsha nohlobo oluthile leminikelo kumele wathi uNkulunkulu umnikelo nje uhlukaniselwe mina kuqaleni. Phakathi kwayo lo mnikelo kusanibonani bathandekayo. Phakathi kwayo lo mnikelo lo umnikelo wokweshumi. Yazi kulempi kangakanani argument ngokweshumi. It's not about amount. Ngoba kasathi ukuthi umlandela wokweshumi akusiyona nje imali kazokuthiwa uba ngumsindo ngayo oku-10%. Umsindo asinemali. Umsindo ayisungana kuneka ukuthi uhlukaniselwe. Anything that is holy, the enemy will fight. Usathana ayifuni into ethethe ingcwele phakathi. Awunasenthula ngakho bazana ngoba usho ngiyavuka futhi nakhona. Motoro nyambe ngiyazi shumani nje zami. Mina ngabuya nje ilanga la ngizoshuma ngokushuma. Shumayela khona kodwa ngimve mvalo. Tishoko sami sithi ngokushuma. Wathi sasa ngifuna nabathatha kwabo nami ngqondo endlulisa khona. I've decided mina nje nonkosikazi wami nganqoba ngathi ngothayi uJesu ozabuya. Angikulalela noma yiphi doctrine noma isiphi isifundiso. Futhi yazi ngenza ngisho njalo sesiyilethi. Isingisebenzele for years typing angikwazi ukushintsha manje. Shomavuka umfundisi ka-Facebook, umpostor ka-Facebook ongaziwa. Shomavuka omusha yovuka uma bekhuluma nabanye ngokweshumani nami. Ngisho ngakhanda isense into bekhandela abanye. Bavu. Uzobhala nje incwadi. Because uhlukaniselwe uNkulunkulu. Uma ngizovela ngiphinda amehlo nje ngishumayele la futhi akhona ebusuku sekuseni kwakusesokweni. Ngizovela ngiphinda amehlo nje ngibheke lonke bathandekayo. Ngiyasaba kweshumi njalo bazalwane. Ezi izinto esiyithandaza namhlanje ayidingi wona uthandaze, idinga wena uthayi. Sibe izinto zongathayi ukwabanye. Asibe izinto eziyinkinga zongathayi. Akuyisho. Khona umuntu okwazi ukuzwa umoya ngiyeza ukuthi umoya uyakhuluma. Amuqala from maqala futhi ngelanga. Qala nje kwaphela inyanga nje khipha 10% unikeze uNkulunkulu. Ngoba kungcwele akuviwa. Ayike yakukhuba yifunde eBhayibhelini abantu bayayithanda kabi kodwa yakukhuba mina ngikhutshwa ukuthi nje ubaba uDavid ephuma impi ngesikhathi ehutshwa u-Absalom ubehutshwa uSawuli. Leli Bhayibheli wafuna umpristi. Uma fika umpristi indoda kaNkulunkulu ifike ibambile ihamba nensizwa. Yathi libe khona la esingakwazi ukuyithola isho in the house of the Lord. Wathi ile khona esingakwazi ukuyithola sindle nensizwa. Waphela umpristi hey. Amazwi labantu balebutho. Waphela umpristi wathi akukho siko esikhona esijwayelekile futhi asilethile.
wathi isimo sikhona yilesi simo sokuwa esingamele ukuzilwa nombani. Futhi ngesindlela ordinary people abakwazi ukusizakala uma befika endlini kaNkulunkulu. Wathi uDavide letha sona noma simo sokuwa mina ngiyasiqualify ukusiza. Letha sona noma simo sokuwa ngizosiza nezinsizwa zidinile. Ngayibuza umbuzo oyi-1 ukuba masifika umuntu ongasiqualify ke wayobulawa yindlala. Abapristi bakhala bakhathi ukuthi akolutho ngaphandle. Sizesikhipa izinkwa esingayifanele ukube siyikhiphe. Sikhisho ukuthi ngiyaNkulunkulu empty. Ngiyenzana kushuka sasa. Siphume hlazo. Kule into ayezoyenza ukustora fanele siyikhulume ngelanguage yokungcwele. Enye into esibili bathandana kufanele singayiyeki. Engawakhohlwa amavesi ami okuthandaza. Enye kufanele siyikhiphe singayikhohlwa. Ukuba si-align imali. Realignment. Bazalwane sikhonze kakhulu abisho kabi. Sikhonze kakhulu. Sashumela. Kodwa ama-results asho khona into osadinga ukuthi siyenze ngendlela ehlukile. Ibandla lidinga i-realignment. Libuyiselwe. Yabona imoto iyokwenza i-alignment suke iyoqondiswa ngoba nihamba isinesigwegwe ize idla amathaya amashasha so isiyoqondiswa-ke ukuze mayihambe straight. So uma ingcolisemsebenzini-ke bathandekayo yokuthi ali-align ibandla liphinde ibandla liposishinwa kwenziwe lento kuthiwa i-proper placing. Bazalwane singabe sisakhonza bazathi imfundo isithi asasona isikhathi sokukhonza isibhudumbudu. Kufanele umuntu nomuntu umzalane amandaweni yakhe. Asona imfundo isibhudumbudu lesi. Umuntu ubeka isosha ekhoneni. Ubeka isosha ekhoneni. Akufanele bahlangana kanje bathatha uhlangana abasonto nje kodwa kufanele kuhlangana abantu abangayithale. Inkosi ufuna abantu standards. Isikhathi sihlukile nesesisebenziswa. Asafana ukuthanda kwaba zaBrace kodwa nje ungenayo into oyithole. Sesikhulumile ngama-office. Moyo ngosubona function abathatha ibandla. I-functioning yebandla ufuna ukuyibona. Umuntu omunye abe umuntu, oyisandla abe isandla, oyingalo abe ingalo. Umuntu ufuna ukubona ikhanda abe ikhanda, umlenze uba umlenze. Bayike bathatha ufuna ukubona umlenze uhamba, isandla siphatha, isho kubona, umuntu awukhuluma. Indlela izwa. Sikhonza la sibhalansiwe, umzimba kakhetha ubhalanse, ufunction wonke. Ngoba ayifuna usathana, sukule ungasebenzi kwezipho. Ngoba indlela engayizwani kufanele izwe siba ne-challenge. Umlomo ungayikhuluma kufanele uyikhulume. So ama-offices lezi fanele ukufuna ukuprofessional angikhuluma kahle. Siyeke sasiphithi bazalwane sama-titles amaningi angasebenzi. Abavangeli sinabo abavangeli. Ake umuntu ozemngani manje. Umvangeli ongavangeli. Upastor ongapastorishi. Uthisha ongafundisi. Abazali bahlele emakhaya bahlele enkalweni. Sinama-pastors abantu ababizwa ngobelusi bahlele endlini ababahambeli ababacheke emakhaya abaye bebakhonza i-title kuphela. Sibe nama-gifts nezipho uNkulunkulu ufuna ukufosha ibandla libuyisele abantu abanenkonzo izipho zonke i-corporate abantu abanenkonzo ye-administration ngoba hayi zizohamundala khisaphaya kuphela khona abantu abanganayo igrace engalo kakhana maye uNkulunkulu ubanikeze by umoya ongcwele ubanikeze i-wisdom
yokumanage ibandla libe kwi-order. After administration wise, bazathi bephuma ukhona abantu abanenkonzo la. Ukufana babikhona la. Uyabona ukuthi nje sisentukume ungamala abantu ubabona ukuthi bagudu kwini mase bekuyele emakhaya sekudrive. Kanti kuba kuhle khona siyakwazi ukukhuluma. Kodwa kushothi 1 no 2 no 3. Yabona lokho uwe nje ususoba khuluma 3 times attend usesandleni sakho ukwenza. Come on board. And say, what if? What is it? About 7, 7. About conza, 6. About prophet, 6 prophet. Ukshumela ngelanga abaprofeti ngoba ngizofuna uthubeke. Ngifuna ukuthubeka la. Nkosi sikhulume nami ngixoxela kahle. Njengoba ngishona kanje nje. Yilokho ngikuxoxa ngeNkosi. Abaprofeti bayi enye wind ofana silungise. Yamosha. iBhayibheli lithi wazi uPaul ayiqani manje because yamosha na before. Wazi wabhalela ibandla lasePaul kuPaul. Wathi ningamvimbeli uprofeta ngoba yazi wayisholana. Wayisho ukuthi yayingasamuleleki inkosi yeprofeti sebethi ayinto right kana. Wathi Paulos ayibo ningamvimbeli uprofeta. Wayesethi order yoprofeta endlini kaNkulunkulu. Ngoba abantu sase ngikhuluma kancane ngalo sheshe mkhulu. Ngoba bazalwane umprofeti wendlu akafana nomprofeti wama nations. Ingakho umprofeti fanele awaqede ukukhuluma. Mawuthi umprofeti sisafanele sihlale phansi silalele siqhubeka. Kusiphi space? Uspecialize amini. Wakuphi? Ngoba khona umprofeti wendlu. Lo kunjani khoma luthana bazalwane umuntu balekubo omunye uba umprofeta lalela leyo umprofeti wendlu into yakhe iphakama uma kuhlangana ibandla. Uye lokhuluma ngayo abantu bahlanganisa bonke uye lokhuluma ngayo eBhayibheli he defines the church. Uyakhiwa nje usebenza ukukhonsema izinto ezikhulunywa nguNkulunkulu ebandleni. Ukushunyayela nje akufanele njalo ngokomthetho. Sikhoze sisesifuyele emakhaya belekha abaprofeti bendlu. Ngokumsebenzi wabo ukuba bakhonseme izinto ezenziwa nguNkulunkulu ezishunyayelwa nguNkulunkulu nembuzi kaNkulunkulu. Kufanele bakhona imbono abaprofeti abaphakamayo. Igate abangena ngalo bangena mostly. Igate abangena ngalo bangena mostly. Bangena ngesango lama-tongues. You will hear them. Bese siyathula thina silalele. Ngoba imessage yabo comes igate engena nayo kuba ama-tongues. Bese umprofeti wama-nations akanayo ukhokho shathatha. Akadingi mabizela le-instrument emva kwakhe imelodi ukuze kwehle imessage. Uyi-message nje hamba. Usuwahlangana naye moya. UJehova akugqokanga yini wena? Ukuthi ube yinkosi athathe umphoza kuphelekana. Lalela umprofeti wendlu we-gift. Umprofeti we-gift ufanele sihlangane. Simdumise uNkulunkulu. Bese into yakhe yaliyana. Uma siphuma phandle. Akayithwali message. Akayithwali message. I-message yakhe iyesa masangeni ibandla. Prophet bendlu into yabo bayizona thiya
kuwena ngakwazi ngakugoma ngakwenza umthetho wezizwe. Mana athi mshatho ngiyasiza nje ngiyahlephela. Ngikholele ke la. Ngiyahlephela manje. Baba, umprofeti wendlu kaNkulunkulu. There's khona izinto angenazo. Nanazo. Une message edify ibandla. Ukhuluma nge-edification ebandleni, uqhunga ibandla isibindi. Akanayo judgment. Usuke phuma kuma-borders akhe umprofeti wendlu umelethe umyalezo ebandleni yokuthi uNkulunkulu ulishiye leli bandla, uNkulunkulu uyalehlulela leli bandla. Yini edala lokho? Umprofeti we-gift ukhona into ezithuba ngahlukani nazo, akahlukani ne-submission. Kukhona izinto angayiqualify uzisho ngenxa yokuthi uyidota noma uyisana. Yebo. Manje kukhona ama-message anganikwa wona ngenxa ye-order kaNkulunkulu. David yayinabo abaprofeti mhla elalela uNkulunkulu uNkulunkulu walethu uNathani. Ngoba kunama-message uNkulunkulu uNkulunkulu we-order angekavuma aphume ngawe. uNkulunkulu avume ngomuntu osubmithile noyidota noyisana endlini kaNkulunkulu akhiphe imessage ethi uNkulunkulu uthi umholi wethu, umfundisi wethu, ubaba wethu. Awunayo imessage kababa nomprofeti wendlu. God can never contradict himself. Message yakho aphinda nike wena yakhe. How? Uma kukhona into eyibonayo ngomprofeti wendlu, kukhona into eyibonayo obonayo ukuthi i-operator ifuna ukuphuma emingceleni wezinto ey'nikwe zoNkulunkulu. Okay, emkhawulweni yakho, emkhawulweni yakho wenza lento okuthiwa uya ubaba umama ufuna ukuthi mama ngicela ungitshekela le nami uNkulunkulu ethi awume bandleni. Libelisayilungise. Awukazi uzothatha lana sezibonile. Awume bandleni. Ukhona izinto ongayikhuluma. Ayibafana masabatshela abaprofethi omashana. Awumi ebandleni. Mawume ebandleni ngisho ngakuthi uyisho uyakhala ngoba thina sesibadala asihlushwa izinyembezi silalela imiyalezo. Ukhala uthini? Ukhala ugibele ekhanda nomzali futhi ukhala ngokuhlala phansi phula. Awunayo. Yamo. Demarcation. Fana kwazi ukukhanika sizwe. Athi sathuluzwa kuye siyakhala. Awona nasolela bazala. Ukhuluma ama-systems omaneka abantu. Wenze nje wonke yonke. Sesizothatha ngempela. Wonke ama-systems kaNkulunkulu okusebenza. Yebo just wenza isibonelo manje. Alungise leli office. Yona-ke. Angisebenza ukuthisha. Uma uthishela esikoleni o-allocate noma uphushelwe ofaka ubeke no-place kusona ukuthi ufundisa sona. Awuye umthisha kuzo zonke iy'kolo mlezo. Futhi ngemva kwesuku lana eMpumalanga uzothi good morning class. How are you? Like X -2244. One thing, i-order yakayiphezu kusibalo. Ubani lo?
nodlula dede labantu labaprofeti egameni loprofeti. Yo. Yothola imali ezezinto zazi. Intalo unayo into phela mfana. Kodwa sabantu esikoleni. Laba prophet abanayo judgment. So umyalezo wabo omningi uya-edify. Uqunga imali sweet. Abantu abaphethe imessage ye-judgment abaprofeti bama-nations. Ngibona abantu abazothuma eNiniva bayokuthetha iNiniva lizobhubha, mawe inkosi uzobhubha. Cash. Uzofika ubhubhe wena ube neNiniva lakho. Cash. Futhi abadingi instrument, abadingi lutho, they come as they are. Number two, what they do, any number two, baphethe uphondo umprofeti wendla kanayo ogcoba. Sure. That's why and say when we're busy. Oh, pinda la. Israel is here. You don't commission. Go. How now you grace of commission? Go. I'll tell you. How now you grace of every Zaga, you don't too much. Go. We're seeing a prophet to commission and send. What would the grace of God increase about the baby? Not his daughter, not his son. His son, I told him to take it up. Go. It's not about system, it's about him. Who is he? That comes to the No. Release home the wrong. Local church. Mangifika ekhaya bazalwane mina ekhaya nekwami nekithi kwami nabantwana bami abantwana bami nefinance kubo. Yes. Omdala nje wena angoloka wena and fanele balandele lowo map engiyijwayelile abana choice. Kodwa mangifika kithi
So esizigqoko kade ngizigcwela lapha. Phela siya. Ayibe namfuna imphathi wabanye. Ingqondo Uyatshelwa. Kungo ungaba ukuthi ngangilindele ukuthi ngiyatshela ngenze njani. Batangalisi. Yena sefike ekhaya kukhona ubaba. Bese ngithi okay siyakhuluma ke manje. Wena futhi sukela manje ngiyakhipha umuzwa wakho. Yes. Bese uthi wena sisi nabantwana bakhe. Ngicela ukwenza nje usemadala baqhamakela abaleshe ngemuva. Avela phuma ngempela ngempela ubhuti aphume ngempela usisi. Lapha akakhona bese kuba izimpi zimbuzo umbuzo. Go! Bano Paulus ukhuluma noTimotheo usho kumfana sesefieldini uthi mfana masithelesele isiphiwo abanithule kakhulu mathana uthi ungasithelesele isiphiwe owasithola ngokunawisana amalunga uthi yeke zimoda lesiwabe ngamalunga asiyeke so akakhomishina asiyeke benengene. So alignment settle the order. I wish we can have time in our local churches. So when sinful is even when you are pushing Come. So, funa ukubona ibandla leli ezinye izinto uNkulunkulu azozenza-ke sisale sishumayela njalo nokuthi uNkulunkulu ufuna ukurestore uzile demand wazinto uthando na genuine love and unity in the church. Azile ngikhathaza kanje ngokukhuluma nje bathandeka. Amkhathaza manje bathandeka. Ishayile sibhekene nayo ibandla futhi ayikhofa. Ingalela bathandeka sesizothatha. Into afanele siyibambele bazalwane. uNkulunkulu i-unity. uNkulunkulu wazi kahle ukuthi yonke into engiyithandazelayo nengiyithandazelile wayibeka yonke kuKristu. Kristu wayithatha wayibeka kumuntu othile. So njengoba sihlela umuntu ohlala eceleni kwakhe uphethe into nento oyithandazela everyday. Manje uma usathane eshelwa ne-unity ebandleni akani ne-unity uba nama-answers. Lo muntu ecabana njalo uphethe into oyikhulekelayo. Isidi isolimi lwakhe noma isengqondweni yakhe noma uyiphethe ngesandla. Khona umuntu onoshinto ivele i-answer. Mengakhulumisi ungakhulumisani kodwa abantu ungakhulumisani ungaxoxelani kodwa ungashare ama-answers ngoba mina ngiphethe i-answer umuntu othile naye iphethe yayo. So uma singakhulumisani usithathe impendulo ayilula nje ukuyithatha ndayihamba na-emotions. Akuyona esizungu ngiyanisika ungasile ngiphinde ngiye kuye ngiyakutshela. Sure. Hey. Nami yena cabanga njalo manje ngeke message kahle mathatha zile. So awuyena umqoqana. Message yebandla. Yeah, ngona ukukhulisa. Then bathanda ngawo sesibhala ngizothandazekela. Bese uthi eyogcina ke kuba yini esifunde ngawo manje. Umuntu otafuna ukwenza naye ufuna ukwenza fanele siyixoxe restoration. A short restoration. Mhlawumbe senzo noma bizalisa uzoyusa isikhothi nekudala manje. Nami sekusele 5 minutes okuthanda sesihamba. A short restoration. Phakathi kwezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza. Ngoba ibandla lakafuna ukubuyiselwa ngokuphelele total restoration. Ziningi izinto uNkulunkulu afuna ukuyibuyisela kanje kodwa ngicela ukuthatha ngekhamera usondezele ngizumele
ibiseduze phakathi kwezinto uNkulunkulu afuna ukuyibuyisela ebandleni ufuna ukubuyisela lethiwa inkazimulo yomndeni family glory abizela siyahamba nasi siyathatha ama-families bathandekayo noma thina singayithatha lula leyo kodwa kusathane uyazi ukuthi umelwa nenkazimulo yomndeni olwa nayo umndeni asunde khona sibona uNkulunkulu athenge ifemeli ekhuluma umhlola lili bayibona uNkulunkulu eqeda ukudala umuntu wesifazane njalo nowesilisa usekhuluma amazwi la sifunde khona indodakazi aqale khona 28 uNkulunkulu wababusisa wathi zalani nande nigcwalise umhlaba numo nayo into ephatha kakhulu uqala ukuthi uNkulunkulu masenza abantu usenza umuntu wenza umuntu usathi mayesekhuluma uthulula isibusiso ukuthulula inhliziyo yakhe uthulula inkazimulo yakhe uyithula yonke abantu bawuthula futhi njalo uNkulunkulu afuna ukuthi umhlaba akadingi the nation udathula Ulwa ne nation.